Bathi, "Hey, uyabona kubhemile, usedlele izinto zakhe, uselokhu ethi abantu bathwele." Ukuthathani lokho? Ukhona oyedwa phakathi kwenu ongangitshela endlini, oyedwa kulabantu abasemva kwami la? Angithi uyabona-ke, mina ngiyabazi. Uyazi ngobani? Ngoba ziyazana ezathola ndawonye ndemende ibambe phela mnandemende manje leshobena uzovela umama lomzanzile kokumthinta. Hayi, ngilana ngikhona. Uyabona lobo abadlala ikositini, umashansi loyo ushayiseleni ukomji yakho, ngimthathele ephepini lamtshelwa khona lokudla kwami okumnandi. Awuthini komji yakho nto? Uthini kimi ngeviki edlule? Ngathi he. Uyazi, angiyazi le ndaba, kodwa-ke nje ngiyabona umhlanje konakele. Ayeye tati, ayeye, ayangizwa, ayeye tati, ayeye. Uyabona laphana kwi-keyboard, ubhuti odlala otsulu tsulu tsulu wiwi, utsheyitshey loya umfokaMbuthuma, ngimthatha ehatini kwelama benanyawo. Ayi Mbuthu, unamandla amakhulu mfana. Hayi, uyangithusa mfana. Hayi wena mani, awuthetha, awuthetha. Nginitshelile ukuthi konakele manje, konakele ngempela edani manje. Uyabona laphana kwi-bass guitar, ngeshintsha lento, ngigibela umsinga, ngigibela i-NF, ngigibela ikhumbe bovu. Uyahluba nezuma, ngoba uyahluba, ngoba ukuba uhluphi. Mhlawumbe ngabe ngamanje nje kuthiwa mshonozi. Awuthinte umsholozi, awuthinte, awuthinte msholozi. Kanti awuthini ke? Nayathinta. Yabona, namhlanje kwenzeke ezinye izinto. Indoda edlala ama-drum, indoda edlala iy'gubhu leya, ibhokolo leya, ubonga Mkhize, ngimthathele e-Highnet kwelamabenanyawo. Umathanda ey'ncane ney'ngane uyayithanda, bathi iyefana lento, age is just a number. Untombizi yamlanga e-second floor ePetrus ngasespa. Hey, awuthinte bashise mathinta mkhulu, awuthinte wamkhize, kanti awuthinte kimi, thinta. Sithandwa sami makushonile. Ikhona lento engifuna ukukutshela yona. Sithandwa sami makushonile. Khona lento engifuna ukukutshela yona. Oh, sithandwa sami makushonile. Khona lento engifuna ukukutshela yona. Uthando lwakho lungithithi ngcono. Kucela ukuthi angazi ukuthi ngenze njani. Uthando lwakho lungithithi ngcono. Kucela ukuthi angazi ukuthi ngenze njani. Oh, sithandwa sami makushonile. Khona lento engifuna ukukutshela yona. Sithandwa. Alright. Engoma njengamanje sizoyicula ngolimi lwesiShona, niyezwa? Ulimi lwalena eZimbabwe lolo. Sizothi zvazvonaka kuva murudo. Zvinofadza kuda munhu anokuda. Lokho ngesiZulu sakithi la engiqhamuka khona kuchaza ukuthi kumnandi ukuba sothandweni. Inqobo nje uma uthandana nomuntu okuthandayo. Niyezwa? Sizoyicula le ngoma nje yakithi. Yebo. Nilalele kahle le ngoma bafowethu, ngoba mangibuya ngifuna siyicule nani, niyezwa? Yeah, le ngoma ihamba kanje. Ithi zvazvonaka kuva murudo. Zvinofadza kuda munhu anokuda wowowo. Zvazvonaka kuva murudo. Zvinofadza kuda munhu anokuda wowowo. Zvazvonaka kuva murudo. Zvinofadza kuda munhu anokuda wowowo. One more time, okokugcina nxe. Zvazvonaka kuva murudo. Yeah. Zvinofadza kuda munhu anokuda wowowo. Zvazvonaka kuva murudo. Yeah. Zvinofadza kuda munhu anokuda wowowo. Zvazvonaka kuva murudo. Oh, yeah. Zvinofadza kuda munhu anokuda wowowo. Imbuza lasothina ngicula. Yes. Ayeye nje, ayeye. Ngicela ukubona isandla phezulu kumuntu ojabuleze nje. Akenze nje umuntu ojabule njengamanzi, enze nje. Enze nje ngesandla sakhe. Niyaphila bafowethu. Igama lami mina ngumuntu wenziwe isithutha senkozi majikele eshomeni mama lo ngichazile ngoba uthi naqoba ngeyinqesaqoba. Ngiqhamuka le manje la ngiqhamuka khona. Akukuningi esizokwenza, sizonijabulisa bukhoma live, ngoba lento kamasikandi ngiyithanda mina isinje, ngiyithanda isinje. Asambe Mkhize, kushonile ilanga manje, kubhadela late late kakhulu manje. Asambe gabazana. Hayi, hayibo. Hayi! Hayi! Kuthiwe hayi, gijima wena ngomsebenzi, uyagijima esiteji Kube mahansi ukuthi kude ukubona ney'hlathi ngathi kahlele enzimeni. Yeyi wena masikandi, ngifuna umuntu ukukhombisa namhlanje bafana ukuthi makushawa isiginci sishawa kanjani. Ngumfana walena nkandla nje bafana. Wayishayela intambo, wayishayela ingongona thina namuntu. Yimi lo, isithutha sebhuzi. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi njengoba ngithi enkandla, mangithini isiginci sithinta kanjani. Yabona umasikandi uthola ukuthi isiginci uzosibeka la athi. Awulalela. Le ndaba bafana kuyo. Hey, hey, uthi, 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 uthi. Babethanda bethi man, babethanda isiginci besithinte bethi. Hey, babethanda beyisuzisa le nto, nakanasizwe isiginci sisuza la, he? Nakanasizwe isiginci sisuza la, he? Ngiyawuza ngithi, he? Babethanda bethi man, ithi lapha man. Lo mtshana ubonga kunjani ukuthi ngithenge nomshaza athi makhosi. Hayi. Siyayifuna ukuthi umuntu asikhombise le nto aselethu uyayenza. Sibonga kakhulu umuntu yenziwe, sibonga kakhulu umuntu yenziwe. Njengamanje sithi kubuyela kuleya nto yengeso ngaphandle kwethu.